Indodana kaMjikijelwa Ngubane ongasekho emhlabeni, umzukulu kaShafuza, iyenze ezibukwayo. Le nsizwa esasencane ikhuphwa ngoshuni kababayo nse. Abalandeli bakaMjikijelwa baze bengakholwa ukuthi kusayiyona le ndoda lena eculayo noma kusewuMjikijelwa. Hayi no, angivumi. Kusamele kuphenywe la, kusamele kuphenywe. Mhlawumbe uMjikijelwa washiya umsebenzi e-studio madoda, ngeke. Ngeke lo mfana acule kangaka. Ngeke. Ngeke lo mfana acule kangaka. Kusamele kuphenywe ukuthi uMjikijelwa akashiyanga nomsebenzi e-studio. Hayi bo, waze wacula umfana. Hayi. Ningamdlela umona. Umzukulu kaShafuza, hayi ningamdlela umona. Ugijime kakhulu, ukhuphule kakhulu izinga. Kodwa kusamele kuphenywe ukuthi uMjikijelwa akashiyanga nomsebenzi e-studio. Ngeke phela lo mfana acule afike ezingeni likababa wakhe kanje. Ngeke, never, angivumi. Ah.